Sanibonani. Hey, ngiphethe into nje engicathi abaninzi bazokwazi ukufikelela, abaninzi abathi abakhona ukuzothinta ile sandla. Yazi kunomuthi nje omusha nje. Ngiphethe umsebenzi, umuthi. Umuthi engize ngaqamba igama ngathi ngu-Alshoni. Kunesizathu ngoba u-Alshoni this year ngicathi ngikugaye wamncane. Ase ngiyakukhatha nje u-Alshoni njengoba kunomathinta novala mazibuka intelezi kodwa kunomsebenzi nje limited stock umsebenzi womuthi uAlshoni. Hayi uyalibona uAlshoni uhlala la njengoba ubona kuphelele kanje. uAlshoni wabantu labathi izinto azenzeki bona ba afford nje kodwa nje bayafisa ukusizakala. uAlshoni umuntu othi ngaphunyelwa isisu kodwa akungifasekile mangithi ngebhula bakhomba ngapha nangapha. uAlshoni umuntu othi mina nginesithunya but into zami ngifasekile aziqaqeki. Lalela ke uAlshoni ngomuntu othi yena akathola imisebenzi ukude far away from ukuthi angafika la esigodlweni. uAlshoni umuntu othi ufuna into zenzeke kade zami. uAlshoni umuntu othi akasetshenzelwa umuthi. Nangu uAlshoni lalela kunama rituals laphana awugqumi ukuphalaza. Ngifuna ngisebenzele uAlshoni entabeni la ngabona intaba ngakini ungitholele amakhandlela ayelo elilodwa ungitholele elinye futhi eli white. uAlshoni yakwazi usebenzisa emfuleni for 3 days ungitholele still yellow candle and white candle moya emfuleni and blue candle moya emfuleni bese kuba impepho umoya emfuleni. La ngeke ukuthi ngitheni lalesisa kahle. uAlshoni umoya entabeni ungisebenzele entabeni onentaba ngakini ngifuna ungitholele ikhandlela eliyellow bese ungitholela ikhandlela eli white umoya entabeni uzosebenzisa uAlshoni. Lalela umoya lapha entabeni uyokhuluma uyoqaqa amafindo uyokhuluma konke okungenzeka ukufisa ukuthi kwenzeke okuhle. Ukhumbule uAlshoni akayena impinda akayompinda uAlshoni no akayompinda into yokuqaqa. Kunabantu njengamanje ababenezibopho kade imali yaRafi delay. Kunabantu njengamanje izinto azenzeki bawuthi yazama uma ufaka amasive omnyazana kodwa uAlshoni akusiyena umuthi onowusebenzisela endlini. uAlshoni akwazi ukusebenzisela elwandle kodwa still elwandle kuzoshintsha iritual yakho. Uzomtholela impuphu emhlophe encane nje milimili ungitholele maybe if siyabekisa singathi ungalingana ihalf yeglass usebenzisa ngempuphu usebenza kuphi elwandle uAlshoni bese uthola ama coins ayi2 bese kuba impepho yakho uzohamba uyogeza ngawo uAlshoni ukhuluma umoya elwandle osebenzisa uAlshoni ufuna ukuhambela ebusuku njoba ungaka uAlshoni uzongisebenzisela amalanga abemathathu. Thola ibhakede elingu10 liter galela uAlshoni ngespoon sakho esingaka thela laphana bese ungitholela lempuphu milimili ungifakele inside full spoon nakho bese uphehla ukhulumisa usho konke uxeka kwakho usho lonke usizi lakho nawuqeda bese uyageza ugeza lento yenza for 3 days. Umoya elwandle umoya entabeni kuyafana. Uma kulaphana elwandle uzohamba nje enjikalanga ngala ngabo 6-7 ngoba manje sekusebusika shashashona bese uyageza geza ukhulume konke okuhle amaranda la inside geze nje ngajabula ke moya elwandle ngoAlshoni uthole indwangu lengu1 meter nje lemhlophe le white kanje umusebenzisa uAlshoni. You understand? After that mawuqeda ukugeza sombathela ngubo emhlophe ungenzele into eyi1 ungilayithele yo candles ezaselwandle ngithe ngifunani ngifuna ublue no yellow elwandle khanyisela lamakhandlela bese ngishisela impepho ngesikhathi umanzi ungibathele lo 1 meter webhali ukhulume lapha empepheni usho sinefort ungasikhohla phela phezulu kwempepho original snef ayileza sidayisa amandeni khuluma usho konke. Hayi kunento ezokwenzeka
ezifishweni zakho zonke. Khumbula u-Alshoni azosebenziseli kuphi elokhuzaneni endlini, ufuna ngaphandle. Uma uya entabeni umahluko uzothi uzoshintsha i-candles lezi engizimentionile. Uma uya emfuleni kuyafana ne-candles apha elwandle, wena ungasebenzisa u-yellow and white or blue. Asibonga. Ubiza malini u-Alshoni? U-Alshoni is only for 400 rand kuphela for abantu aba-serious abasho bathi no, izinto azenzeki. Njengoba ungakwazi ukufika ngithinte ngesami isandla, thatha u-Alshoni ngo-400 uhambe ukwenza le ritual for 3 days. Kunento ezokhanya. Siyabonga. Entabeni akuphoqi ukuthi ungaya ebusuku. Entabeni nanoma ungaya noma kunini ngoba vele ngeke ngize ngikhuluma kakhulu, I know why. 072 744 7804 limited uzoshesha uphele. I know this is Alshoni Nyestock for you ukuthi usiza wena uqaqe into zakho ngokufisayo, even financial. Thank you so much.